Angibonge msakazi wethu. Ngingukhansela uMazibuko, ongu deputy mayor waBaqulusi. Ngiwu ward councillor wakule ndawo yakwaBheka umthetho. Ngithokoza kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi sibe nalolu hlelo noma nalomcimbi wabafowethu. Inhloso la ukuthi sizobonga nje abafowethu laba bayebelekelele uma sihanjelwe ngabathandiweyo bethu, ihlobo zethu, noma kunezifo, abafowethu laba abagubhayo. Kuningi ke okwenze umuntu wabona kufanele ukuthi sibe nalomcimbi ngendlela abafowethu abazinikela ngayo, bayikhandle, bengabheki ukuthi ungcono kangakanani noma unani, kodwa nje balekelele, basize. Okuzwisa ubuhlungu kakhulu ke nokwenze umuntu wathatha leli thuba ukuthi abafowethu laba ikhathi eziningi, njoba wazi noma ke kuyakubonakala ukuthi baye besilele emalibeni, uma befika emakhaya kutholakala ukuthi nokudla kusekho, futhi nje abasathathwa nje ngendlela efanelekile. So ke sizozama ukuthi ke sedlulise lokho ukubakhombisa ukuthi no, babalulekile abafowethu, futhi into abayenzayo siyayijabulela, siyayithokozela. Yingakho nje silapha, kukhona nezinduna, kukhona abefundisi, kukhona umphakathi, babuye emawadini ke ahlukene, khona uward 19, uward 18, uward 20, ward 12, ward 21, ward 16. Izinsizwa nje zonke lezi ezilekelelayo zila ukuba sizoyibonga. Sithokoza kakhulu ke nokuhanjelwa undunankulu kaZulu, ngoba uyena obekufanele azoba isikhulumi la, kodwa ke siyakuthokozela ukuthi usethumele umdidiyeli wamabutho ngenxa yokuxakeka, ubaba uMhlongo osekhona phakathi kwethu. Sikujabulela kakhulu nakho lokho, ngoba izinsizwa lezi siyafisa ukuthi zakheke, ngoba iningi lazo sezaphatha amakhaya. So ke siyafisa ukuthi naye abe negalelo alishoyo noma ke alendlulisayo kuba abafowethu laba, kuba ngoba sebeyithemba lemizi yawo baba lena abasele nayo. Sibonga kakhulu nje ithuba, sithemba ukuthi umcimbi wethu uzohamba kahle kakhulu. Siyabonga nje nanokuthi sibe nalolu hlelo lokuthi sikwazi ukuthi umhlaba wonke noma izwe lonke lisibone noma liwubone lo msebenzi ongaka. Ngithokoza kakhulu. Konke la sikhona nala usidinga khona, yenza sure ukuthi uyasubscribe noma kanjani ku YouTube channel unje Makhiwa TV, ku Facebook Makhiwa TV, kanjalo ku TikTok Makhiwa TV.